Kukhona into eke yakhulunywa uminister lo obambile wamaphoyisa uFiroz Thange ngesikhathi ekwi-ad hoc. Uthi ukube labantu abenza inkohlakalo bathola isigwebo esibafanele, cishe naloyo ongakayenzi inkohlakalo engathola isifundo ukuthi uma engase ayenze yilokho azobhekana nakho. Sibuka izinto eziningi indlela ezenzeka ngayo ziyakhomba ukuthi abantu bayazi ukuthi asikho isigwebo. Masibheka osenzo Mchunu oSibiya bayazenzela labo bantu, bayazi vele ukuthi umthetho ngeke uzobagwebe. Mawubheka izinto eseveziwe abazenzile, kufanele ngabe sebevaleliwe labantu bagcinwe ngaphakathi, kuqhubeka i-investigation kodwa bagciniwe ngaphakathi ngoba ngokwezinga labo bangenza noma yini ukunyamalalisa ofakazi nokucisha olunye ulwazi olungase livele ngabo, kodwa bayekiwe bayazenzela. Uma sobheka uKatie Mlife udedelwe ngendlela engafanele, kuthiwa ukhokha ibail ka-400,000 kodwa kuvela okunye ukuthi kunemali ayikhiphile 1.2 million. Izinto eziningi zikhomba ukuthi kunobugebengu obuningi obenziwayo. Umuntu akabujezeli ubugebengu abenzile. Nangu uMatlala, kunezinto eziningi ezivelayo ngaye akagwetshiwe kusathiwa yinsolo. Ekugcineni asazi yini ephenjwayo lapho. Singase sizwe kuthiwe nje hayi usephumile njengoba eqhubeka elulwa udaba lwakhe. Asazi ukuthi liyofika phi ngoba usaqhubeka ufaka amabheli. Asazi ukuthi kuyogcina kwenzakaleni. Namhlanje sekubizwe uGigaba. Kunensolo abekwa zona zethenda yakwa Transnet. Asazi ukuthi yini ezokwenzeka. Kodwa ngokwalokhu isystem eqhubeka ngakho, siyazi ukuthi akukho kuzokwenzeka. Uzoya lapho eattende, uma ngabe futhi ukuthi kunecala abekwa lona eligcina ngokumudla, uzokhokha leyo mali bese yayiphumela. Isystem ayimvuni ngampela. Ngathi iyabasupport abantu abenza ubugebengu. Ngisho kanjalo ngoba ayibagwebi. Asikho isijeza abasitholayo ngokwenza izinto eziwubugebengu. Siyabona ibona abaphila kahle, baphila impilo e-right. Wena mawuyenza izinto ngendlela e-right uzohlupheka.